iphepha lakho lime ngenye indlela fanele ulibambe ngeziboni zalo izinqumo vile kufika lapha abakhala abadala sebephilile kakhulu cela edembishana lokho ngalokho abishana tshela buwa mnumzana mbona ngicela ngamanzi bakuthwala umnike wathela kanjani afike both sides okay yonke i-idea yokukhuluma ifake iway uyamkhipha izandla kuphela ne bese bakuthela amanzi uwe othelayo mfana masikandi vamos receive vai somjalo anifaka mali izivula msifane phela senze ukufana nokuningi jwayele lezi zidonsa ilokuze le isifuna khiphe le nto leyi ngizoyenza sengiclean Twitter up. Yeah. With the one of your plates is fine. Okay. Yes. And don't just with the one that. Okay. Kungene. Nasiyaphatha. Yebo is a ritual but siyaphatha. Ngokubona kunje. Lamanzi kwethu. What's that one? I love Twitter. Yeah, I wait. Twitter, it's fine. There's a general foot. Says if you do Sanda Sarkos, you put a way a Sunday. Again. Says Kala Gabata. Puluami, Pulena, Penadin, Gomayami, Babisipo. Pena Puluami, Pulena, Penadin, Gomayami, Pulena. Puluami, Pulena, Penadin, Gomayami, Pulena. Puluami, Penadin, Gomayami, Pulena. Puluami. Inyoni iza ngapha. Inyoni ziza ngapha. Yaswapha, inyoni ziza ngapha. Inkukhu ibeke phansi duzane nenyoni khonapho kulungile. Right. Inyoni sibeke inkukhu sibeka duze nenyoni kwaphana, phana lapha kulungile Nkosi yami. Hayi right lapha, it's fine. Beka nabo mntwana khonapha. Nemize muva nemize nikhohlwa ngayo. Siyaswipe ngicela izikali lezana bronze and silver esinamanzi. Esenzokucela impehlo. Sengizoculela wena ingoma yami. Sengizoculela. Loba sengizoculela wena ingoma yami. Sengizoculela. Mama.
phambi kwakhe ababele sengasuka ibhodo liyekhoneni ngale nkosi yami utshela khona danke thank you kakhulu wonke u4 aphambi kwakhe elilethe ngabaphushana namanye azothi ngenze uma uhleli lapha ngithi uhambe nawo ngophehlo lwakho ubuye nawo ngophehlo lwakho akube njalo ye imphehlo zingaki zimbili ne Nomthelo. ya wo wonke ngenawo ngizokulela wena wenkuluwa